leshunqiswayo ile eyibhodlela. Leli bhodlela leli hayi ubungozi abukho ebhodleleni. Ngoba nje liyashunqisa liyayidonsela nje bona abantu. Ngoba phela usuke unqunu vele ufuna vele ube njengoba usukuzala umbozeke lento yakho lemhlophe. Shunqise kubabiza usho futhi ukuthi imali ngiyayidinga. Lo msebenzi engiwenzayo lo awungifakele le mali. Bese uyaphuma uyobangena. Kule esithwalo vele ubungozi bayo. Kuwe ngisho ukuthi wena osuke uyithathile wena sisi. Ubungozi bayo vele ukuthi ufuna wazi ukuthi usuzomelelana namadoda ahlukahlukene impilo yakho yonke. Futhi abanye babo ekugcineni uzogcina usebenza ngabo kuyenzeka idlele lento labantu laba. Angithi usukufakile le zinto zabo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ishayele ubathe uthi ngangine customer elikanje belirish alisekho. Ngishonile. Usolicinga kubathe walifonela kuthiwa lo muntu washona.